umuntu uthabe khona ukuze mase khona abathathiwe nabadinga umthandazo nababoshwe izinto sazi kahle ngomgqibelo hayi kuzobe kuthandazwa one way kuzophila inqwaba yabantu igrace yabantu ayifani and we respect each other siyahloniphana haleluya oma wazani bonke mama ncasi bashaya izandla egameni lika Jesu nazince yenceku babheke nazo zonke inceke ekhona la nazo ngiyacela sibashaya izandla amen osisi nobhuti bakhona khona la endaweni nabafethu samba ncasi bashaya labizandla enkulu egameni lika Jesu siswambazana makamazwi I think uhleze khona kaza love mamazi sakho kulomhlanje kuphela ulove namhlanje kuphela ngiyacabanga ukuthi ulove isevital kodwa ukuhleze khona usisi makamazwi wabe khona bengizothi nje akabingelele mhlawumbe noma ikusasa kodwa vele nje azi awumama zonke ukhona ngenxa isikhathi kodwa ithi basasikubona bazana haleluya siswambazana khona ngayithatha haleluya siyabonga kakhulu nje mhlawumbe ngidlulele before sizwe ngoba isikhathi sinathi isikhathi umshumela namhlanje uNkulunkulu sibusela kusiyo umuntu odla isikhathi it's someone indaba yakhe oyaziyo amen size lana bazalwane ukuzokhuleka niyazwa bangcwele size lana ukuzokhuleka sifastile for 30 days so kulo 30 days esufastile sathi sisuke eHambanathi lahlala khona siqabana basuke eMone basuka kaHire basuka kaGwala zonke indawo so siqelele size la magwaveni heaven ashaya indawo la heaven magwaveni indawo sisule magwaveni heaven I think some people to some ngilana umucine lifana ubanjwe strike I don't know benosibomba ngicanga ukuthi mhlawumbe strike mhlawumbe kusasa bazobe sebenjalo sebebekile ukuze abantu faye balifunde indawo ukuthi indawo yasezulwini le amen fela ntate so ngakho sithethe uma sifastisa sasizela ukuzokhuleka niyazi bazalwane ukuzothana so siyabonga nje kakhulu bazalwane ukuthi bukhona benu inhliziyo ziyajabula kakhulu amen 2 siya understand futhi bazalwane ukuthi ashaya bazalwane ipulpit izandla sishaya bazalwane ipulpit haleluya bazalwane ngiyacana lo sawukhamanzi azoba okhamanzi ama energy lawo 2 bamfundisi ngicabanga ukuthi uzohlala kahle ne energy basacabanga lapha khama kodwa anyway siyabonga bese awakhamanzi okay ngoba kuyithenda lakho sathana usavela wadlala ngawo siyacela kuzokhamanzi fast isitolo silayiduze umshumayeli awathola amen so bazana lithi iBhayibheli uma babini babebathi sibehlangene uNkulunkulu boyisithathu akuyezwa zalana so it's not about the number yabantu ababakhona amen kodwa nje kubaleka ukuthi uma simore than 2 sibala unkokuso yakhona haleluya ngoba nibangani baningi kakhulu so siyabonga nje kakhulu futhi bazasiqhubeka sikhule bazabe khona isiteleka la ade sikhona ngenxa ukuthi abantu bafuna kulungisa amapipe kube khona amanzi siyanicela bazalwane emthandazweni wenu nathi njengebandla before inkonzo iphele siqhubeke sithandaza ukuthi abantu kuba khona isiteleka abantu bengani senzela abanye bayalimala niyazi bazalwane khona abanye abangasebenzi endaweni ezipermanent ongathi nje uvula ubanje isitebe uthi kanti bese befuna ukuxoxa uthola indlela yokuxoxa bafaka umuntu so kwabanye kuba kuhle abanye bayalimala yezwa labangcwele so nje vice versa kodwa ngisikhuleka ukuthi uNkulunkulu asisize kube futhi uma into enje akunani ukuthola sekudonja amakhansela ngisho bazama mhlawumbe ukuthi ngiphi inhlangano cha inhlangano kaJesu uthola sekugxoba amakhansela ukuthi abantu ingqondo ibuye bescrutinized ngamazwi ingqondo kuyisangane bathi ikhansela vele aqashula amapipe labahlakaza kanti into eyinatural disaster abantu abahlula abantu understand into ngekuzuyivimba aba umuntu amen so khona ba understandayo khona ingqondo ebheka le angithi yabo understand I remember mzona uzophatha uRamaphosa bathiwa siyabonga wahamba Zuma khona uRamaphosa into enemali yayo siyathank kwathi wajatshula abantu izinqe kuba beshana ngazo ayikho into engenziwa kujatshulwa no manje hamba ufunda amaphepha Ramaphosa kuthi udla imali uyiqothulile so you don't understand bazali yabo njalo nje ubuze leadership it's someone ohleze efuna ukukhulekela niyazi bazalwane ingakho nje la mhlawumbe umthandazo zenziwa njalo mhlawumbe la ngani uyenza ukuthi ngifika late umfundisi uyakhulekela amen umfundisi umuntu oyi leadership nje bazalwane uyakhulekelwa nje ngaso sonke isikhathi
awucabanga vele kube konke engicasulayo ngene usathane ekuseni ngithi qoqana leteni siyahamba manje nisithi hayi ngisakhonza hayi boy amadimoni esengikhwela angithi yabo baningi abantu abazozala kodwa ngenxa yokuthi lidigwela ikhola amadimoni vele inkonzo nabusaqhubeka. Amen. So everybody with leadership kube mandate yethu kwasho abantu ba-ANC noma ama-politician kube mandate kube umsebenzi wethu to pray for those people. Let us come samakhanda. Let us pray for the leadership before sizwe uNkulunkulu. Siyathandaza uNkulunkulu ongcwele. Siyathandaza uNkulunkulu namandla onke nonguyise Nkosi uJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele. Jesu lakho uNkulunkulu namandla onke encwadini kaTimotheo uNkulunkulu ongcwele wathi ukunxusa ukukhuleka uNkulunkulu ongcwele nokubonga awenzele abantu bonke uNkulunkulu ongcwele wathi kakhulu labo bantu abakwi-authority abasemagunyeni uNkulunkulu ongcwele siyanyuka siyibandla laseMarashanta egameni kaJesu lentaba uNkulunkulu ongcwele usumbulile siyakhulekela uNkulunkulu ongcwele kusukela kwinhlangano ebusayo egameni kaJesu waseNazaretha zonke inhlangano ekhona siyasithandazela egameni kaJesu waseNazaretha uNkulunkulu ongcwele bamboze ngamandla nangenkazimulo kuthi wonke ama-ideas nazo zonke iy'nqumo abayithathayo kube iy'nqumo ezivela wena uNkulunkulu ongcwele sikuyindawo yaseTongaat uNkulunkulu ongcwele la silinyalelwe khona sishoda nangamanzi uNkulunkulu ongcwele siyakhulekela ikhansela lethu ukuba uNkulunkulu ongcwele ulefikele ulefihle ngamandla langenkazimulo uNkulunkulu ongcwele yonke imicibisholo engeza nakuye nakwikhabhinethi waNkulunkulu ophilayo mefikele umefihle egameni kaJesu waseNazaretha kuthi naye la ingongoza khona iminyaka ivuleke kulunga amapayipi kulunge yonke into impilo iqhamuke ibe normali konke sicela egameni kaJesu waseNazaretha waNkulunkulu ongcwele siyalithatha leli thuba sikhulekela abafundisi bonke abantu abakwi-leadership bonke abantu abasenkundleni bonke obaba abasenkundleni bonke omama basenkundleni othisha bonke ngiyabona ngathi ngiyandropha ngithandaza ngedwa kanti sikhona abaphathi bethu bezwe noma kuthiwa i-IFP pray noma kuthiwa i-DA doesn't matter pray noma kuthiwa uyiphi inhlangano kwayabona inhlangano ethile ebhala kuthiwa kiss part you can even pray for that part. Hallelujah, hallelujah. You can pray for Roma Lemo, you can pray EFF, you can pray Nkata, you can pray. All those people, they are in leadership. Amen. We pray for everybody. Umsebenzi webandla, umsebenzi wabazalwane is to pray for. Asibi bias. Kodwa sibakhulekela bonke egameni kaJesu uNkulunkulu abapha ingqondo, abapha namandla. Hallelujah bazalwane. Ngiyacela umemeza la ukhona. Pray for nami ngikhuleke nami ngiyakhulekela nawe. Ila bakhathaya labashandaya. Mika papa pata lamasandaya. Ingayizwa birach khala abashandaya. Iyangilimaza khala abashaya. Intolo bokhodo vula umlomo uthandaze. Bathandaza thandaza umfundisi wakho la ukhonza khona nawe if ukhonza ngathi kule ndawo ukhulekele naye egameni khala bashanta laba basiya zikhodolo bobo shakanda la Samgelo. Tozibizela usamgelo. Uyahlulela kwethu. Tozibizela usamgelo. Mandla nayi nje, uNkulunkulu namandla onke siyabonga. uNkulunkulu ongcwele siyathandaza. Siza namakhosi ethu uNkulunkulu ongcwele. Khala bashanta labakhathala babasanta lababasiya. Sila bashanta lababakhanda lababasiya. Lima kadaya labashanta lababasiya. Boza amakhosi ethu uNkulunkulu ongcwele. Boza abantu bethu abasiphethe egameni likaJesu. Bafikele egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha waNkulunkulu ongcwele. Naye inceke yakho uthole
umuntu esazokhuluma nathi membose ngamandla nanenkazimulo medobe ngogobo namandla membathisa ugobo nenkazimulo membose uNkulunkulu ongcwele each and every word azokhuluma aliphilise thina uNkulunkulu ongcwele aliphilise nendawo sikuyona egameni likaJesu waseNazaretha uNkulunkulu ongcwele khuluma nathi ebusuku simamele wena silambele wena andisefuna wena sifuna ukuzosho wena uNkulunkulu ongcwele ezesamile kule ndawo sisakhuleka futhi uNkulunkulu ongcwele ngaba nge-leadership ngaba ngabasiphethe ngaba ngama-politician ngaba ngamakhosi ngaba ngothisha ngaba ngodokotela ngaba ngey'nduna ngaba ngamakhansela ngaba ngabafundisi abaneswile iy'ndaba zabo abenza ama-mistake balale naney'ngane benza i-trafficking kodwa woNkulunkulu vusa uhlobo kule ndawo kulo mthandazo esiwenza kuvuka abantu abazohamba besaba uNkulunkulu vusa amalida who walk and fear God vusa abantu abazohamba besaba njengoDavide owahamba indlela yakhe yonke iy'nsuku zakhe zonke esaba uNkulunkulu vusa uhlobo labantu ozohamba gcwele ifocus yabo uNkulunkulu siyabonga simakade siyabonga shana ushayele izandla seza ngaphambili ushayele izandla egama likaJesu washaka ngcono nalokho makara Marashanta shaya izandla ngcono nalokho washaka ekhona umemeze ukikize uthanda Marashantaya ikapapapapashanta makandala bashaya intolobo moshanta libakadaya na bashaya makandala bashia simemeze nabo moya wawule ndawo uNkulunkulu ongcwele endaweni yasezulwini amagwaveni sesizomemeza sizonxusa sizothandaza sizobonga sibonga siyaphila sinakho konke siyabonga sinamakhosikazi siyabonga sinemizi siyabonga sinemoto noma sikhula siyabonga impilo yethu yabonga athi uDavide ezwini lakhe ubonga uJehova athi mphefumulo wami athi nakho konke kimi awubonga uNkulunkulu yomsebenzi yakhe emihle siyabonga wena ongaseli wena ongalali wena ongcwele owasifelayo osithandayo ongenasibongo ongenagama ongenayinsuku ongenakuphela owayekhona ozobakhona ohlezokhona uNkulunkulu ongapheli uNkulunkulu ongagugi noma inwele zakho zimuhlophe inkazimulo leyo ubuNkulunkulu lobo siyabonga nokwesana nawe siyabonga nokukholwa siyabonga nokusindiswa siyabonga nanokuthandaza sibonga nensindiso nabalabo basebenzisile kule ndaba wakhuluma ngabo waprofetha ngabo siyabonga osazobasebenzisa siyabonga uJesu lakho asifaka ubonga siyabonga uNkulunkulu siyabonga aseqedi siyabonga sinakho konke siyabonga sesikhulupele endabeni athi uDavide ubani loyo oyokhuphukela endabeni kaJehova athi loyo onhliziyo yakhe ehlanzekileyo uNkulunkulu ongcwele hlanza inhliziyo yethu hlanza ingqondo yethu hlanza umoya wethu uba izwi lakho ungalingena lifumane umusa ungalingena lizifumane abantu lendawo bazosindiswa bazosizakala bazophila bazoba right ngamandla the power of the word siyabonga uNkulunkulu asikho conference uzothandaza uNkulunkulu sizele ukuzokhuleka thina lendawo uNkulunkulu sizele ukuzothandaza ngithi uNkulunkulu la uNkulunkulu umhlangano ubizele la ukuzokhuleka sila sizele ukuzothandaza kule ndawo uNkulunkulu sizothandaza
Salwasha kule ndawo, bambosisi bakule ndawo, babintombi zakule ndawo, babaphe uNkulunkulu, babaphe uNkulunkulu, babaphe uNkulunkulu, babaphe. Ikapa saka papa, ipa saka dala makata. Beza phambili ngizathabela abantu izandla bazophathisa ingubo gijimuze ngaphambili ififile thina spirit gijimuze ngaphambili basengaphambili imiyeke uNkulunkulu uzoshintsha izimo zabantu
mhlambe kahle bengisho mhlambe is a prophecy that you would never understand before. Lesi Bible uJakobe into ayisaba uJakobe inye. Oyisaba ukubhekana nomfowabo. Wayethi umfowabo uzombulala. Yini into ayisaba? Umfowabo kuphela. Wayesemkhule nakho konke. Kodwa umfowabo konisaba. Kwafa uNkulunkulu umoya engcwele. Amembathisa amandla. Amkonyule kapasana. Amkunyule kapasana. Akazange umuntu ezishuma akazange uTalent akusingane mdala enkosini. Dala enkosini asikhulume nengane isinto esenziwe siyongena manje isikhathi siyaqhubeka. Abantu abadala laba enkosini asikhulume nengane ingane bezokhathazeka. uNkulunkulu uzowenza isimangaliso kapasana. Lusula masaya lamahayaya. Limadaya lamadala madede. Litataya lamaduya lamadayasa. Sula maze. Mama. Jesus. That's what the spirit of faith does, not by might, not by power, by the spirit of the living God. When that's the cause of the sun and us, God is saying no, but what we cannot. Don't swan. Don't swan. Ujagobe. What father by no Nkulunkulu who's the sister seconds of day. As soon forward, I say no. Besengena efeno la palabra. Uzonwa bisida sakho sokuqina. Ifesa ke sida sokuqina. Ungashadi namhlanje usinoba. Ifisa sakho sokuqina. Umsebenzi athi ungawuthola uzowethola after today. Yayinto isitha. Ivukukhulu uzothola impilo yakho. Ivukukhulu promise azawuthu. Isandla noma ubiza umfundisi ozobeka isandla. Bafundisi pirate. Abantu bazobhathisa ngamandla abo engcwele. Abantu bazobhathisa igazi loNkulunkulu. Sila baba. Koropo shoto koto. Let that be stopping block. Lione hapa na mshagizo mtobo. Ana okoshaka na wasa. You are close. You are close. Kichwa mafuzi babeki sana. Nkulunkulu usemsebenzi. God is at work. Nkulunkulu usemsebenzi. Ngofuna abantu abazofakaza ngalo kusula namhlanje ukuthi isizwe sami ivugula ngicela upha abafundisi nibabheke umakhona usondela ukuze umathi uyagula umbeka isandla phile. Namhlanje kunengeloze empini engeloze engcebo la. The angels of healing and deliverance are all here. Kala ngizwe uNkulunkulu ephakathi kwabantu la. Ngizwe abantu beprofethi ukuba bewe 211. Kade beshumayela babe 211. Kapha shaka papa. Lipa shaka takata. If we cannot come back to Jesus. They will come back to Jesus. Bafundisi semtedelani. Kanibeka izandla la sinangu loNkulunkulu. Nangu uNkulunkulu. Hey, banye bazomboza ngamandla kamoya ingcwele uNkulunkulu babhabhadisa. Abanye bazozwa amandla kamoya ingcwele. Ibhokohla noNkulunkulu uzomuzwa namhlanje. Sulamandla lamaze. Na. Hallelujah.
Ala baba shande lebe kanda la baba shande. Lipa katoya la mashanda la baba sekende lebe anda. Twaliso be filled in the power of the Holy Ghost. Twaliso. Ah, woman of God, you are special in the kingdom of God. Your weakness will make you strong, Kappa Papa. Your weakness will make you strong, Kappa Shaka Papa. La Papa Papa. Sikuto Poto Patata Masiate. God shall change your life for good. The same God to say to Jacob, you are no longer a thief, you are no longer bad, you are no longer. But now I'm changing your name to be the Israelite. It shall move out today. Mighty men of valor, mighty men of valor. God is connecting with your destiny now. Now you are connected. There's a shield. There is a shift that is taking place. Me too tapate ta Sima talamati kapoto poto puta pata lamati Sutama talamasiano Zele there is a double anointing that upon your life. Nothing just stand before you anymore. You shall be surrounded by fire. Anything that was a stumbling block in your life, God is paralyzing, God is destroying. Nothing just stand before the praise and the glory of God upon your life. Whatever curse, I reverse it now. I release a blessing of God upon your life. Your star is coming back to you. Go and be blessed and conquer your enemies. Say the Spirit of the living God. Shandi Korubu Sokote de Bibi Intelibisi. Natala Masaya, la Masaya, la Masaya, la Maya. Well, Kulukulo Pilayo, Kulukulo Kulumayo, Kulukulo Swayo. Shija ipilo yake, shiji situation yake, la mshaji ya Kulukulo Kulumenami, Kulukulo Pulina Yetaba, Kulukulo Yetaba, Kulukulo.
Doors are open from the north, the south, the east, even the west. In Jesus' mighty name we pray. Makadela Masaya. Uyaya Sedebe Lama Andaya Lama Masaya. Zikete Kapakata. Lipa Shandi Nibekete, Lipa Katala Masaya Lamakata. Wakuruba Wakulu Pilayo. Watipaname Pegana no Palaki. Ubana Matana Isho Musisiweyo. Wakulu Asmusisa. Joshua the high priest, when the devil was trying to steal what belonged to Jacob because of sin, God he said, "Mbatizeni ngubo, mbatise weNkulunkulu, membose simangate membose kupotoshe teke lipakata, nothing just step
before you anymore. Yonke into impoza your greatness, it has been removed. Limakataka sete kete akoshai kapataka lipukotopo sepepepepeja lipotovoto pata miteketeketa lipotosia tekete lipotontandikete lindondendilabande sandikotokotos. It has been done. In Jesus' name, they will see you. Nothing has opened the doors of your greatness. Shine and present God in your life. In Jesus' name. Nkulunkulu phakade kapahado hose. Lila salama adeya. Eka poto koto koto koto. Ili kate samadi. Ili pamada lamade. Limada toto toto. Ili mata lamasa. Ili mata lamahe. Lima tanamase. Limi topo topo. There's a greatness and glory of God. Lako shete limakataya namasa ulisanta lamahata lamashata lamahata lamashata lamahe. God is starting a new thing in your household. I hear the Lord says, I've raised my servants in your household on such a time as this. That this and your children, your sons, they will begin to serve God as priesthood. Lama shata, lama saya, lama hata, lama hata, lama hey. I'm going to do God. I want to say, "Put a job. Come here, something a job. Give on a job as Cascaro. Give on just Cascaro. That Nkulunkulu. Everyone Moses. I think we said, "Hello." He's all terrible priest. He's all double, all bring up in you. Oh, double, also get at the same garden, the same garden figure. He's a good disconnect. Messages are Mzobe. Got the connect. Messages are same as we. Kupotopotaya na matakaya. Mataya, la matete, la mataya, la matete. Hallelujah. Wathi uNkulunkulu angeke ufe ungazange uzibone inkazimulo, angeke ufe ungamthintanga uKristu. uNkulunkulu athi ekhala kuzokubona inkazimulo kubantwana bakho khapha esikhathini sakho sokuphila kwakho uzobona inkazimulo kaNkulunkulu in your own house. Wathi lo baba bebona uKristu
wathi Nkosi noma usungangithatha sekubone konke ufumene umusa Nkulunkulu akuphilisa Nkulunkulu akwemphathisa isibusi kaNkulunkulu singasuki kuwena ugcobo umukhuluma ingane ekuzo ugcobo legqobhoza ugcobo legqobhoza ugcobo kapha pha ebudaleni bakho umukhuluma izinto zenzeke usukhuluma engane zakho izinto zenzeke kapha pha uNkulunkulu enika ulimi lokukhuluma umukhuluma ekhaya kuzoqala kwenzeka izinto ozozikhuluma wekapha shaka ugcobo lokho uzokhuluma izinto zenzeke kapha taya ebudaleni bakho wayifumana inkosi nabiyele Jehova ungafihle amen siyabulela Thale ngicela ivule lencwadi yakho basonende wena sesiyagoda basasiyagoda sesiqedile babusisa indawo yonke sikuyona emagwaveni in heaven indawo yasezweni uNkulunkulu angageji noma sesiqede kodwa isibusi kaNkulunkulu asehlele kwena sikwemboza sikwembathe njengengubo aphakame thobe aphakame kodwa izulu kwekuphakamise kakhulu kunakuqala kadada lamadela lamadola amadela lamadala zikhe kamuto kodwa kadela Lipande lebendele mendunda lamandala amaanta labasandusi Lindonde lindende lindandondo ndiyamandandas Yandanda dandonda yandandenda Lindende dandonda yandanda God shall heal your family as well. They all shall come to understanding of know who Jesus Christ is. Through you they shall know God. Yes, Lord. Yes, Jesus. Through you they will know Jesus Christ. Yes, Jesus. Through you they will know God. Yes. Kapasamakataya. Shelebe entelebe besanta. It is done. Kala bosho. 40 verses go together. It's very wrong. Let me just read. My brother will read as it's in the book of Genesis. Don't worry. Don't worry. It's not for you. God is God. On Sunday, on Saturday. Amen. So the song sasa sakoni nkonzo khona baba Mzobe mona so besigijima la lohlanu khona uSunday. My brother usewelele ngomsombuluko. uNkulunkulu wethu sami uNkulunkulu okholwa. Uthandaze kakhulu mina bengathandazi bengilele. Funda my brother sithandaze. Khona setholile verse. uJakobe bambana noNkulunkulu baphethe iBhayibheli phela ngibhala ngilifunda funda incwadi kaJakobe baphe internet baba abantu be-internet. Thank you funda ke. Bengifunda namhlanje ngifundisa ilona. Awufunda namhlanje? Namhlanje yes. Okay. Thank you. So when it's when we have out it's God. Okay. Ufundeka kanje. The phone. uLabani wayenamadodakazi amabili. Yeah. Igama lenkulu lalinguLeya. Qhubeka ke lapha ngaphambili yondaba esifuna gijima kakhulu. Ngihlangana khona uNkulunkulu. Ehla nje. Inyuka hamba kakhulu yambe phambili Jesus church. Uthi iBhayibheli ngiphethe ngoba abangashumayela ngathi iBhayibheli ngilazi I know that verse oba ngilishonje oba linjalo. Ngifuna ukulifunda libo nje njalo siyagodoka ngesasho ukuthi we read as it is then we are going home. I think it's that. Hallelujah. Ayemsingeni sonke bantwana. Osekuthole kuqala. Wathatha omkakhe ababili nezincekukazi zakhe ezimbili. Wavuka ebusuku wathatha ini sisi? Omkakhe ababili yes. Nezincekukazi ezimbili. Nencekukazi zakhe ezo2 yes. Nabantwana bakhe abayishumi Nabantwana bakhe abayishumi nane. Wawela ezifweni elithiwa iJakobo. Wawela ezothiwa iJakobe yes. Wathatha awabesilisa emfuleni. Yes. Wakuwelisa nakho lokho. Nakho konke lokho wakuwelisa thank you yes. Wasala yedwa uJakobo. Wasaba yedwa uJakobe yes. Wabambana naye umuntu kwaze kwasa. Wabambana nomuntu kwaze kwasa. Ningizwe kahle
wazwana noNkulunkulu wabambana naye nomuntu ebusuku kwaze kwasa wangamdedela. Yes, esebona ukuthi akamohluli wathinta esikhoxeni senyonga yakhe. umuntu obothi uJakobe akamehluli wasemthinta la, amen, la wamephula. Ya Waphinyazeka uJakobe esikhoxeni senyonga. waphinyazeka ukuthi uJakobe wahamba ngalo hlobo kanje. Thank you. Wayesethi angihambe ngokuba sekuyasa. Wasethi angihambe, kusho uNkulunkulu wathi angihambe lo muntu obasekuyasa. Kepha wathi Wathi angiyakukuyeka ukuba ungibusisa. angiyakukuyeka ukuba uhambe ungazange ungibusise. Wathi kuye Ungubani igama lakho na? igama nanke balekile. uNkulunkulu ekubusisa oqala enza i-change your name. Wathi nginguJakobe. Lalela, uNkulunkulu esekubusisa uyashintsha igama. uNkulunkulu namhlanje ezoshintsha amagama. uBlood nguphi yena? Lo nenkampani ama-ambulance. Get a new name. Utalente nguphi? Oh, lo sebenza ka-IT oholo 50,000. Okay. Umsumuphi yena? Oh, lo nezandla enkulu kodwa nemali. uNkulunkulu uyashintsha igama lenze liqaqa mase isikhathi sakho. Isikhathi seni namhlanje. Qhubeka. Wathi igama lakho alisiyakuthi unguJakobe. Wathi igama lakho akusiyathi uJakobe. Igama uJakobe echaza ukuthini? Umkhohlisi, nomphangi, noma etifu, nomuntu oqola abantu. Into yokuqala ezoshintsha your identity. Kanti ubizwa ngesifebe, subizwa prophetess. Kanti ubizwa ngesahluleki, subizwa man of God. Kanti umuntu adedla insango, usubizwa ngumfundisi. uNkulunkulu into yokuqala ayishintshayo enye ebalekile your identity. uNkulunkulu into ayenze namhlanje noma goduka ekhaya ufika ubhala kwi-status ukuthi God has changed my identity. Ngoba dozwa nje omahlalele ukuthi umama uncane noma usisi bani osebenza kamasipala, your identity will change. If I'm a real prophet of God, into yokuqala ngisho kulayisho namhlanje, your identity will change. If so serious, uNkulunkulu ehamba nami futhi engibizele engisukele la ngithi ngizo-introduce utalent ngizothetha la washintsha, your identity will change. Qhubeka. Wathi igama lakho alisiyakuthi unguJakobe. Wathi igama lakho akusiyakuthiwa uJakobe. Kepha uIsrayeli. Kepha uzobizwa ngokuthi Israel means what? Isizwe kaNkulunkulu, a nation. Amazwi ngeke saba mncane kodwa uzoba mkhulu. Kunjalo bekushintsha ukushintsha kube mkhulu. Dumi waziwe. Buza kukhanya wayokukhanya. Washintsha ukuthi umama mbongo. Dameni now. Unkulunkulu bekushintsha uyakwandisa. Ushintsha identity bese yakwandisa. You are no longer Israel but you are awusasiwu Jacob, but manje you are a nation. So isizwe sikho. Hamba ungahamba ungasali uzazi ukuthi uzoba mkhulu. Bhala kwi-status ukuthi I mean isibaningi, I'm blessed, I will increase, I will multiply because God has changed my status, my identity. Nangashintsha ngubula ngazazi ukuthi uSikho sidawa sendawo, sifebe sendawo, ukuthi kwendawo ngasekhabe ngiqhamuka ngazwa uSikho, a man of God. Graduation ekhulayo manje ayingazi bengiqhamuka kuthiwa uSikho umfundisi, man of God. uNkulunkulu has changed your status. Lonke ukwehlula kwaseqaleni uNkulunkulu success ID manje you become a man of God, a woman of God, a prophet, a prophetess. Uma ungashadanga uzoba unkosikazi womuntu. Qala impilo yakhe iqonde. Qhubeka mfethu. Ngokubulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. Ngokubulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. Say I decree and declare. That from today. Abantu balwile nami. Kodwa ngabanqoba.
through Jesus Christ. Ithi ngiyavuma namhlanje. Angisafuna ukubala indaba zezangoma izinyanga bathakathi uJakobe impi yakhe kwake yakubo. Ngenza ngaba bathakathi ingaba izangoma ngabe kule impi yasekhaya nje. Uthi usikina kuphumelela umuntu into yasekhaya. Nangayibuza umbuzo before ngibe nezinye ingane. Ubaba wanengane ezintathu ubaba engashadanga. Nami ngashawe ingane ezintathu ngashadanga. Ngaqala nje exercise ngoba kwake into yasekhaya until uNkulunkulu angenze umoya engcwele. Ngithi manje ezami ngeze ishawe isifo esifanayo esishawa ubaba. Ngoba kuyenza kube nezimpi kanti izimpi zakhe mhlawumbe vele ekhaya la ngashada khona. Amen. Mhlawumbe sekhala kila angekho umuntu oqeda umatric, awuqeda umatric. Aqedwa umuntu yazi nje uthi lo muzi there's no matric. Akekho lo matric oqala ngawo. Akushada oqala ngawo kushada. Akusetshenziswe bese uqala ngawo. Akaze kuthenga umuntu nawo indaba. Imoto ayikazi ibe khona nje imoto egcikeni la kimi. Kodwa izoqala ngawo. Akekho sekwabe imillionaire kini. Wena uzoqala become a millionaire. Ngoba ubona kunzima athi ulizipho uyafasta uyapledge ukhipha ishungwe uyanikela uyafasta uzeko hey bulwipe enkulu ngoba uzoboqa wenza into engakazi sibe khona kuzobona oqala impi yakhe enkulu bekuzoqala into entsha ngawo engakazi zibe khona. Kodwa siyahlala basala santshontshola ipulpit yaqala bakhona inkonzo serious la itende le serious. Kodwa sintshontshola ipulpit bekudlala beku serious. Baqala into abangayazi into eqonde ngqo bathakaja yaba identify ngqo yakubona ngqo yangqoza ngoba yangqo kwinyoka yendawo yangqo batha yangqo isebenze na yangqo kumabha yangqo into abangayazi mhlawumbe kushawa ukufitha umjikelezo kanje kwathola into ezengqo ngoba athi ngathi nzima ngoba besiye ngqo but you have survived. Kaxa bekulu bengakolona kukhulu uqala ube nemoto engazi zibe khona ekhaqala nqa impi leyo kodwa you have make it because ube noNkulunkulu nabambana uNkulunkulu wakubusisa ngisho ingane zakho zokubusa yonke into yakho zokubusa ulwimpi wayenqoba kusho namhlanje nje emarket imbuka lazo ithi makhelwane nginqobile ngiyathi nginqobile into yabamba uma ngisangibamba Njani sejaba mpumano baba from my mother's side and from my father. Ngeke sangibapha. Ngeke sangibapha. Hayi basa yonke into yona la ngokukhuluma ngithi ngicela ukuthi indaba u2 uthi lento enqobe kwama yangibamba kababa ngeke sangibamba. Njani njengathi iziphi zakasema zakababa hey Njalo mtshela Taba 3 suma ngenyawo hamba ethi free suma Taba 3 guys sangibamba guys prophet Taba 3 guys sangibamba izindaba baba Ministries guys sangibamba abafundisi guys sangibamba abafundisi guys sangibamba guys sangibamba Taba about 2 Taba just ngobile just ngobile ngobile just ngobile celebrate ngoma celebrate masingoma also to celebrate 1 minute of song also ngikole noto ethi tu awuza nje lelo lonto lengoma ikole ngoba ngikole ngoba Ingonya bakajuda seprofeta ngikule Ingonya bakajuda yabikobile Suma simenya sakoto Boza mino Ingonya marantani
time. Ow! Because of time, asishola amazwi. Ayilokho abantu abamdinga uJesu, abanye bazi bamukela uJesu, abanye bafisa ukuyibuyisela kuJesu. Kulo mthandazo okwenza njalo angikwazi ukuyeka. Ngoba ngenza ikhuluma la office kwami uJesu for the first time. Ngenza futhi lakhona office ukuyibuyisela kuJesu. Uma uvula incwadi abaseRoma chapter number 10 verse number 9, no number 10 yakho iBhayibheli. Uvuma ngomlomo lokuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo bese bokusindiswa. Amen. If awukazi ukwamukela uJesu uyafisa ukumamukela for the first time, ngisithanda umthanda sonke sibandla at the same time. If you call you want to join live in the church, khona inceke umasuku uzoza lapha uzobaphethe pen paper, you will write your name. That is very important because igama lakho salibhala balabo bantu sibabhale phansi, siyabakhulela njalo so that we shall know you. Ngisho umthandazo sonke kwabantu abezenkosi uJesu sonke silelelayo. So Jesu namhlanje ngibonga konke okwenzile empilweni yami. Jesu ngiyakwamukela ube yinkosi nomsindisi wempilo yami. Lethi izwi lakho umuntu uvuma ngomlomo akholwe ngenhliziyo lokuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo bese bokusindiswa. Jesu namhlanje ngithatha isinqumo sokwamukela ube yinkosi nomsindisi wempilo yami. Amen. Oqala la naba wesibili. Se Jesu ngenxa yokude bendlela ngihambe ngasala endleleni. Kodwa namhlanje ngibonga ukuthola ithuba njengesilelesi esathola ithuba sesofa. Sathi Jesu remember me. Jesu ngikhumbule nami. If ungabuya namhlanje ngiye kanye nawe ezulwini. Ngiyamvusa ngenkazimulo nangegazi kaJesu. Ngipha amandla amasha ezingibuyisele kuwe. Yohambo in Jesus name. If nonke ngikholwa umkhuleko uNkulunkulu nibusise. Wena nto wasiliswanga ususelisiwe is simple as that. Wena nto wenza izona ethile ufuthaza umthandazo ubuyele enkosini as simple as that. If uJesu ngibaya namhlanje I promise you if uvume ngenhliziyo no doubt wena sinabo 2 so besazulwini. If uJesu ngibona sishaleni izandla sonke egameni likaJesu. Amen. Okay, so the first part, if corner at the standards are only something at the end, and there's a pamphlet share is very important. If corner ukugula khulumanana or something is very important. You can come, you can share because cause uNkulunkulu khuluma. Amen. Makhona tekula don't worry, uNkulunkulu perceive. Wena mfethu ngakhichibuza ngaphambili. It's very important. Siyakhuthaza ukuthi uNkulunkulu abantu asebenzise umuntu oyedwa. uNkulunkulu wethu sonke. With dangerous uNkulunkulu bese umuntu oyedwa. If there's a mistake, where do we go? uNkulunkulu it's a must kubo wethu sonke. Amen. Ngoba wasifela sonke, ithi wasipha sonke. Hallelujah. Namhlanje ibize ngomthandazo kuphela. Ibize bekhona lesuku uNkulunkulu lisayona sithandaza nje kufike sethembeni. Nathi ngithandaza noma ngaphandle kuyathandaza nje kakhulu. uNkulunkulu ngesikhathi babathandaza la. Ngibona engathi bonke abantu abazalana la eTenini bavuya izandla, ubamba beshaya izandla bazivulile. Uthi uNkulunkulu utethe isibusiso. Abantu bazozibuseka ngendlela emangazayo. Ngoba indlela ebezishaya ngayo izandla ebe like ngamandla nje abantu bazobuseka, abantu baze baxaka ukuthi kwenzakalani, wenze kanjani ukuze kube nje. Very powerful. Shilo Vision yamsesa ngibona ivision ngelwa nomuntu. Mangilwa nasho ukuthi kule insuku bengihlula I shared to you say yesterday. Namhlanje ngimhlulile mangimhlula wanyanya. Wethe yabonga ungihlulile. Oh ish. What was so excuse me for the language. Amen. So ngiyaxolisa
ngolimi naye ngidlala kabi. So ngamshaya ke, so mangimshaya wakhala ngokuthi ngoba ungihlulile ngicela imali yami khona imali ongikweleta yona ngifuna yona. Ngahleka ke yaphela vision kodwa ngimhlulile. Amen. Very powerful. Amen, brother. I just want to confirm the scripture of today. Amen. Ngithe mangifika ku Pastor Zeko sibuya. Ngiconfirm is la namhlanje. Ngithe mangifika ku Pastor Zeko sibuya. Namhlanje ngicela engivulele incwadi le kaJakobe ewilisa ifamily yakhe elusana nengelozi. Amen, brother. Then he did that. Yingakho bengilazi ukuthi like nendawo because bengilifunda nje info bengo past 4 kanje. Amen. So siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Siyabonga kakhulu mase siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukubona ukuthi kuba esho lo bona babona ama vision. Mina I'll be very honest kuNkulunkulu. Njalo lokho inkonzo ezoba khona uNkulunkulu uyangitshela. Njalo but namhlanje angitshelanga lutho. It was quiet. Ngivuka ekuseni ngokukhula ngisho ngolutho ngayibukela ama movie ukuthi kuphela bekufastile ngihlele TV. Khona imovie ekuthiwa ngu-130. It's a very nice movie. Ngizibukela i-TV ubusuku bonke imini yonke. Kwazi kwabe bengazi ukuthi umshabo umntata ade ezoshoma umfundisi imbongo ufastile futhi uyathandaza. So uNkulunkulu senza ngendlela yakhe ngenhlanhla kusho umuntu omdala enkosini uyibona abazoqhubeka ngesibeza sesivala. So God is good. Kodwa sasicela nibusise nambe kahle sasobola kusasa. Same time same place. Kodwa nibusise ngithanda kakhulu. Siyabonga.